Sanibonani, igama lami uNondumiso Ngobese. Namhlanje na-ke babukeli beBlaqlife. Ngithanda ukuthi nginixoxele ngempilo yami ukuthi ngaphuma kanjani emendweni ebengikuwona. Kusho ukuthi indaba yami iqala kanjena, ngikhulele eMpendle. Mangisuka eMpendle ngaya eHammersdale. Yilapho-ke la ngifike khona ngathola khona umuntu engangitshela ukuthi umaqondana wami. Ekumtholeni wami ngithi kwaku-1993 ya. Ekumtholeni kwami ngimthola kanjani umuntu engizitshelile ukuthi umaqondana wami. Benginabangani, ngithi uma ufika endaweni ufika nabangani, uthola abangani abasha, impilo iyaqhubeka. Ngisafunda njalo njengoba ngifika nje la kule ndawo engifikele kuyona eHammersdale. Kusho ukuthi mangifunda la nginabangani, lo mngani wami bese kuba khona lo umngani phela omaziyo ukuthi uyamthemba yena. Uzwane naye kakhulu ukuze ukuthi siyavakashelana, ngiya kubo naye uyafika ekhaya. Noma ekhaya bengekhona ikhaya lami kuwukuthi umuzi wasekhaya, but uma wami uberenta lapho ngoba wayengokomsebenzi. Okay, ngifikile-ke lapho eHammersdale, ngahlala-ke ngifunda. Kanti ukuzwana kwami nalo mngani lo kuzoholela ekutheni ubhuti wakhe umngani wami abone ukuthi uyangithanda, kanti nami kuzohamba kuhambe ngibone ukuthi hhayi nami ngiyamthanda. Bese siyaqala-ke lolu thando lwethu-ke olwaluvutha amalangabi, ngeke ngingakusho-ke lokho. Hhayi, lwaluvutha amalangabi kakhulu. Yena bekhulile kunami, njengoba ngisho ukuthi ubhuti kamngani wami. Bekhulile kunami, esewumuntu osebenzayo. Asithandananga-ke futhi esikoleni. Okay, ngoba ngangiyigcinile nje ukuthi ngizigcinela ukuthi nje umaqondane uyena okuwuyena uyothola okuphelele, angithole nje ngi-right ngiphelele. Nangempela-ke kubile-ke njalo sathandana naye, engenzela yonke into ongayicabanga ewumuntu osekhulile kumina, futhi ekwazi ukuthi uyasebenza, uyazi ukuthi angizushoda ngalutho. Noma ngabe kuthiwa uma wami ngangimfihlela ngoba phela ngangiseyingane, ngangimfihlela uma, kodwa nje ngangizenza nje izinto-ke kusho ukuthi phela sikhonza amancamnceke phela saseyingane. Okay-ke qhubekile-ke lapho kwazothi ngo-95 wathi ufuna ukuyovela ekhaya ayokhokha. Kade kumnandi nje vele kunjalo, sithandana, uthando lwethu lungaphazanyiswa yilutho. Kanti uzothi esekhipha igama lokuthi ufuna ukuyovela ekhaya, kwatholakala nokuthi sengizithwele. Kusho ukuthi ngizithwele uthando-ke phela vele-ke, ngoba phela sisemathandweni la nobhoyi, yeyi ngoba. Okay-ke uthe methola ukuthi ngikhulelwe, kwayikona-ke lokho kumphoqayo-ke ukuthi ngempela akahamba ayovela ekhaya. Uvelile-ke ekhaya, wahamba wayocela, kwaba mnandi nje, kwangaba khona zinkinga futhi lapho. Kanti ngizothi during ukukhulelwa kwami bese kuthi ingane yakubo, angithi njengoba nginichazelile ukuthi ngazwana nontombazane, kanti ubhuti wayo uzobe seyangithanda yena, sibe semathandweni naye. So sengikwazi wonke-ke umndeni ngaleyo ndlela. Ingane-ke yakubo kanti yona izoloku mesithi masikhuluma nje iloku ingitshela ukuthi ave ngifisa ukuhamba ekhaya, ke ngihambe nje ngibuye nje sekujatshulwa sekuthiwa hawu kade wahamba. Okay, kuthi ngelinye ilanga athi ucela ukuhamba nami, nginey'hlobo-ke naseMaritzburg. Yathi ucela ukuhamba nami siye eMaritzburg. Nangempela-ke ngivume-ke ngithi hhayi sizohamba ayovakasha ekhaya. Ngihambe naye, bavume nakuba bacele bavume sihambe. Ekuhambeni kwethu afike asale yena, mina ngibuye ngoba nginey'hlobo-ke eMaritzburg nakhona, nginalo futhi ikhaya. Okay, mina ngibuyele ngala kuma wami, yena asala athi yena akakathandi ukubuya. Okay, ngikhulelwe njalo, ningakukhohlwa lokho. Ngibuye-ke mina ngize ngala kuma wami, angihlali naye yena. Okay, kuthe makwenzeka-ke makuqhubeka isikhathi-ke bangibuze-ke ukuthi hawu wabuya usubuya wedwa. Ngithi mina hhayi, uthe usathanda ukuhlala yena ngoba ufike lapha ekhaya wabajwayela kumnandi. Okay, kungabi khona nkinga. Kanti kuzothi ngokuhamba kwesikhathi kutholakala ukuthi yena usemuvile
lapho ekade mina ngimshiye khona ekhaya basho nabo ukuthi mangabe bebuzwa basho nabo ukuthi no, uhambile wathi usenabangani abasha wahamba nabo wayohlala nabo ethawini phakathi. Seyafunakala-ke manje akasatholakali. Kanti lokho kufunakala kwakhe engasatholakali kuyamhlukumeza ubhuti wakhe. Uyahlukumezeka ngoba noma wakhona uzoloke esho kuyena ukuthi wangilethela intombazane la yakugana, kanti intombazane ekugcineni kosuku izongithathela ingane yami. Ingane yami ayaziwa kuyimanje ukuthi yashonaphi. Yena-ke usezobuya-ke lento azoyikhiphela kumina. Nginganakile futhi ukuthi uyikhiphela kumina, bekese nokungicupha. Angicuphe ngento encane ukuthi nje bese siyaxabana ibe inkulu into engibeka ngisho isandla. Okubuhlungu kunakho konke, ungibeka isandla nje ngikhulelwe. Ikona okubuhlungu-ke lokho, ubuhlungu engake ngabuzwa. Kanti angikaboni lutho, usazokwenza okungaphezulu kwalokho. Kwathi ngelinye ilanga wathi asambe sobabili, isisu sesisikhulu, wathi asambe sobabili. Sambe siyofuna le ngane yakubo. Sagibela naye saya eMaritzburg. Wathi ufuna ukuthi angifake emaphoyiseni, ufuna ngisho ukungibopha. Okay, lapho ngamangala ukuthi hawu yena ufisa ngisho ukungibopha ngengane yakubo esindala ezihambelile ngokuthanda kwayo, kodwa yena wathi asambe siyoqala emaphoyiseni ngoba ufuna ukungibopha. Lapho-ke sihamba lapha ethawini ngoba kwathiwa usethawini phakathi emafletini. Wathi asambe solanda amaphoyisa. Masifika emaphoyiseni, amaphoyisa azangavuma ukuhamba nathi ukuthi ayosibhekisa. Kwathiwa bekufanele kuvulwe icala, yabo. Lapho isisu sami sikhulu, athi nje ngiyayifuna ingane yasekhaya, ngifuna ukubuya nayo. Lapho ngavele ngathi othi ngimthathe ngimise la kuthiwa wayehlala khona ezisuka ehambe eMaritzburg. Okay, ngimhambisile-ke saya lapho. Masifika lapho bathi bona usahamba ngisho ethawini. Usesegoli lapho ngacabanga ukuthi ngizomthatha-phi-ke lo muntu mase kuthiwa usegoli. Igoli angilazi igoli. Kangangokuthi lapho kwaze kwahlukumezeka ngisho uma wami naye waze washo wathi ngisho bekhokhile, kodwa manje indlela sebekuphethe ngayo kubuhlungu kumina. Ngikhuluma nani nje wami noma mkhulu wami bahamba babheka kulelo goli, bahamba bayoyibheka le ntombazane ngoba ngangingasahlalisekile kahle, ngoba ngishayelwa yiyona le ntombazane yasemzini wami, usisi wami wasemzini le ngikhuluma ngayo. Bahamba-ke bona, ngasala-ke mina. Kanti kuzohamba iy'nyanga bafike bamthola, kodwa wangafuni ukubuya. Wanqaba nje ukubuya nabo, wathi angeke ngize ngibuye nabo. Uyacabanga ukuthi abazali bami balale ey'teshini, balale ema-park station, uyacabanga, ngenxa yami, kodwa futhi ikakhulukazi ngenxa yakhe. Ngikhulelwe-ke nginjalo. Kanti ngizoze ngimthole umntwana-ke. Kuthe ekuhambeni kwenyanga ngamthola umntwana. Ngathi mangitholile umntwana, abazali bami bona bafike bathola iy'namba laphayana, bakwazi ukuthi baxhumane nomuntu ozokwazi ukuthi aloke ba-check-ela yena lo untombazane ukuthi usa-right yini. Nangempela-ke kathi mase ngitholile-ke umntwana, kwatholakala ukuthi hhayi nangefika. Wazifikela nje engehambi namaphoyisa, ey'hambela yena yedwa. Yilapho la ngathi ngithola khona ukukhululeka, kodwa angizange ngize ngikuthole ukukhululeka ngoba inhliziyo yami yayinesilonda. Wathi ukubuya kwakhe yilapho la ngadicide khona ukuthi lolu thando lolu alukho right. Ngeke ngize ngikwazi ukuhlala nomuntu okwaze ukungihlukumeza ngithwele umphefumulo wakhe, ngoba phela bengithwele ingane yakhe, kodwa wakwazi ukuthi angihlukumeze. Ngadicide lapho ngathi no, I must pack my things, ngivele ngihambe ngibuyele ekhaya. Kungabe kusaqhubeka nanokuthi kuyaqhubeka ukuthi size sifikelele emshadweni. Engikushoyo-ke la ukuthi ngiyacela ningabekezeli, ubekezele noma usubona ukuthi kunzima la. Mina ngekwenza lokho ngoba ngangifisa ukuthi ekugcineni kosuku ibuye ingane yakhona.
ngabekezeliswa yilokho ukuthi akubuye yona. Kuthe mayisibuyile ngapakisha into zami ngahamba ngabashiya kanjalo. Kona ngesikhathi ngipakisha into zami ngiwumuntu osethutha ngempela futhi ngangithutha. Wazama yena ukungincenga, wazama kakhulu ukuthi angincenge ukuthi uyaxolisa, uyazisola ezintweni ezenzakalile ngoba ngangimchazela ukuthi ngeke ngize ngisakwazi ukuqhubeka nawe ngoba wena ungihlukumezile, ungihlukumeze kakhulu. Angikwazi ukukubekezelela lokho, bengibekezele ngoba ngifuna ukuthi ekugcineni kosuku abuye ngoba waphuma la ekhaya ehamba nami. Wangincenga kwaze kwangenelela ngisho imindeni, yahlangana imindeni beza nabo bakhuluma bangincenga nabo bathi angimxolele. Ngathi ngeke ngisakwazi ngoba bona basuke babengekho ngesikhathi engihlukumeza but babazi ukuthi uyangihlukumeza. Kodwa manje bona njengabantu abadala nokuthi sekukhokhiwe laselithe labo angimxolele ngoba usakhokha. Ngababuza mina ukuthi lezo nkomo ningakwazi ukuthi nizibuyisele, okuwukuthi-ke yena wathi cha bangazibuyisa iy'nkomo. Okubuhlungu-ke okwababhlungu kunakho konke ukuthi ngahamba wathi anganginikeza isikhathi ngihambe ngiyocabanga mhlambe ngizobuye ngiwushintshe umqondo. Ekugcineni-ke ekuhambeni kwami ngathola ukuthi yena ngafonelwa sekuthiwa usale wayibulala yena, waphuza uphoyizini wayibulala. Okay-ke zangiphatha kabuhlungu zona lezo ndaba ngoba ngangafiseleli ukuthi athathwe umphefumulo wakhe ngenxa yami ngoba kuyabonakala ukuthi kwakuyingenxa yami. Okay, ngazama-ke ukuthi ngiyeke ukuyomfihla. Okwathi mangifika khona ngithi ngizomfihla nami njengabo bonke abantu, kwatholakala ukuthi kukhona ubhuti wakhona-ke omunye womndeni. Hhayi, wayesho ukungiqeda ethi kunjenje ingenxa yami. Mina ngangamxolela ingane, angikwazanga, angifuni ukuqamba amanga, angikwazanga ukuba khona emngcwabeni wakhe ngoba manje kwakubhekelelwa isimo futhi kushiwo kuthiwa uyindlavini lo bhuti lo. Kwathiwa nje angibaleke ngempela, ngavele ngahamba-ke nami. Kodwa abantu ababavumela ukuthi babe khona ibona abazali bami-ke ababakhona-ke emngcwabeni ngoba phela ingane ngayizala, ngahamba nayo ingane, baqhubeka bayondla abakubo. Uyena lo wayehambile wayeGoli, uyena-ke wayeseqhubeke eyondla ingane-ke. Okay, ngabuyela ekhaya-ke mina ngafike ngayihlalela ekhaya-ke sesihlangana ngokuthi bafuna ingane iyabavakashela, ngiyayivakashisa ngoba akasekho lo vele womndeni. Bona-ke bangaba nankinga-ke nami. Hhayi-ke kwahamba isikhathi-ke nami-ke ngahila, ngakwazi ukuthola umuntu ongithandayo enginaye kuyimanje. Konke nje futhi kuhamba kahle, useze wangishada-ke naye. Konke nje kuhamba kahle, ngihleli kahle. Uhlukile kakhulu kunalona owaze wathatha impilo yakhe, uhlukile kakhulu kunaye. Nje siphathene kahle nje kuze kube manje, akukho okumbi okwenzakalayo, siphathene kahle. Kodwa naye ngamxoxela isitori sami uyasazi ukuthi ngaphuma kwi-relationship eyayinjani. Sasuka lapho-ke wathi hhayi, wathembisa futhi naye ukuthi uzongiphatha kahle. Hhayi nje manje ngi-happy, angifuni ukuqamba amanga. Ngiyabonga. It's the Blaqlife TV.